Hey, what up, good people? It's your boy Swisoka Mahai. Welcome back to SMTV Plus. It's been a while uploading my interview. Life has been having its own challenges. Kodwa ke njengamanje sibuyile angihambi ngedwa. I've got a guest. Lo muntu engihleli naye namhlanje, you're going to be speaking about his journey behind the deck. Igama lakhe Umfundo the Music. So this guy is from a small town called Ishowe. Lidume kakhulu ngegreenery yalo, kunehlathi edumile kuthiwa iLinza Forest. And there's a lot of businessmen abahlala eShowe. So bhuti wami ngiyabonga kakhulu ngiphe isikhathi sakho and ngibonge nethuba lokuthi ungivumele ukuthi ngikhulume nawe. Thank you so much, Chief. Ngiyabonga mfethu ukungihosta. Ngiyabonga mfethu ukubona into esingakhuluma ngayo kimina. Ngiyabonga mfethu ukuthi ungiunpack emphakathini about my journey. Thank you so much. Okay, bhuti wami. So today's guest is more than a DJ. So this guy lo ngihlele duze kwakhe is an events curator, a businessman. It's someone who's building a culture of entertainment eShowe. He's made his name across South Africa. Washera iy'teji from Hunters as Scream Search, Victory Makoya, abantu abanjengo Black Coffee, Davido noSomizi. So namhlanje uzosiunpackela kabanzi ngokuthi ezishera iy'teji nabantu abakhulu kangaka oSomizi no DJ Tira kwakwenze njani. So ngifuna siqale sikhulume nge-upbringing yakhe, indlela akhule ngayo. Bhuti wami, before ube Umfundo, the Indu, ubani mfethu? Okay, ngicela ukulungisa lapha igama lami abantu abaningi balibiza ngendlela eningi. So igama lami nguMfundo. Nginika ugogo lelo gama because mawufika ekhaya kaduzelwe esibhedlela abazali bakho baqamba igama. So mawufika ekhaya uma kukhona abantu abadala bakunika igama labo. So ugogo wami ungiqambe wathi nguMfundo. So ke hence ngi-artist. So le artist iphila kumina. So I ngazikhandela igama elithi Umfundo, it's education. Umfundo, it's education. So it's Mfundo the Edu. Yabo? Mfundo the Edu. Mfundo the education. Yabo? So it's a spiritual thing mfethu. If ukulento yomculo uhleze ngaso sonke isikhathi ucabanga because siyamixa thina, so sihleze nje si ahead. So that's my name, Mfundo the Edu. Singakangeni kakhulu kumculo ke. Sure. Ela ungidescribe la iShowe indawo okhulele kuyo in 3 words. iShowe mfethu it's a funny place. At the same time it's a box, yabona, because kunezinto abantu baseShowe abangafuni ukuzifunda, so we will teach them when time goes by. Okwesithathu, there's love in the show, yeah. Okay. Yeah. Okay. Njengoba ususho lezi zinto eziwu3 ezikhulisa eShowe, ukhule umuntu onjani wena? Ngisitoti mfethu, ngisitoti futhi ngumuntu wasesontweni because ngikhulele ekhaya ekuthandaza kulona kakhulu. So uma nginabangani bami because bengidlala ibhola, bengigangile because I was the leader there. Bengiyukapteni eteamini, so bengumuntu ohlupha. But mengisesontweni, I'm a music man, I'm a choir conductor. Bengiphethe Sunday school, growing up, ngaze ngafika ekuthenini ngibe youth, nakhona futhi ngizaqhubeka nokuphatha choir. So I've been in the music for so long. Yazi bengibuzelani lo. Ngizafuna ukubuza ukuthi njengoba ukhulele eShowe ukhuluma umuntu onjani, ngikubuza umusic uthathephi? Wena uthola umusic noma umusic uthole wena? Usuvele wayisho ungakakubuzi leyo nto ukuthi umusic uthole esontweni. So ngingasho ke mina uzothole esontweni uthathephi umusic? Yeah, Chief, I think sonke ngoba sila emhlabeni mfethu kunezinto esizozenza. Uyabona? Okunye uthola ukuthi unakho emqondweni, but uthola ukuthi uNkulunkulu mekakudala usuke nento akuphathise yona. So gift yakho. It's my gift because mina umculo ngibuka ngenye indlela, angibuki ngendlela mhlambe wena obuka ngayo. Sure. So it's a spiritual thing. You need to connect with the nature ukuze understand umculo. If you don't connect with the nature, if you don't understand umculo. If you connect, you understand umculo. If you don't go to church, spiritually leshandisi. So ngithole kanjalo nami mfethu, angikwazi ukuthi ngingayidescribe kanjani, but it's a spiritual thing umculo kumina. It's not something engivuka ekuseni ngiyenza. Uzodiscover umculo mfethu una 17 uqala ukudJ ku DSS amazonke lezi ndawo lezo. Wakubalansisa kanjani lokho nesikole? I wasn't good at school mfethu. I don't wanna lie to you. Bengiyilezi, yabo uphaphile esikoleni kuke ngathi uhlakaniphile kanti awuhlakaniphanga. So bengiphakamisa
ngisho i-answer wrong but uthisha encourage because uyayibona i-effort ukuthi umuntu uyasithanda isikole kodwa manje akaphiwe yabo but ke umculo vele njengoba ngichaza ukuthi ngikhule nawo so ngise high school nje vele sengiyazi ukuthi uma ngiphuma la ngizokwenza yini yabona so ukusuka kwami esikoleni because ngiqeda isikole eMelmot ngiyenze khona imatric ethuba lethu so mengibuye ethuba lethu ngize showe bekunendawo ethu i-DSS bengihlezeke ngiyisefa yes bengihleze ngiyibona la einkundleni iyapop up each and every time babiza ama-artist ziyakhala la so benginento ethi uma ngiphuma esikini ngizoya lapha ngenhlanhla enkulu umnikazi we-DSS we are very close today siyazwana naye ngisho kule ndawo esikuyona njengoba shooter nje uyavela kakhulu because wayihabula leya ukuthi le ntwana ine-passion yabo ngifika kuyena ngicela ukudj-a aboma 20 minute set wayibona ihanga kumina at the same time wabona ne-passion kulo muntu wangimentorisha so I'm here today with you it's because ngikwazile ukubhalansisa ukuthi isikole siyangithimula so ngihlonipha abantu abadala abaphethe igame ngi-respect futhi ne-craft that's why ngilana-ke namhlanje so ekhaya bebethini ukhona obekusupporta una-17 because masuna 17 usually ugrade 10 or 11 lo ngoba usuzoqeda umatric uhambe e-university uyofuna umsebenzi babekusupporta yini ekhaya kini wenza lezo zinto really face bebengayishayi nje ngokuthi ngibe lento yabo because bebengenawo umqondo wayo so kumina it became a dream at the early stage so benginayo into ethi ngelinye ilanga ngizoba grand ngalento so bona abanayo leyo nto bafuna ngibe grand manje mina ngithi ngelinye ilanga ngizoba grand so ngingafuni mfethu ngibe kulezi zinto but ngomusa kaNkulunkulu ugogo was there for me engisupporta engitholela indawo engihambe ngiyohlala kuzona koThekwini sizokukhulumela nobani engibaziyo hamba ohlala khona and go ask for ama-set kulezi ndawo ezibalayo so ugogo mfethu believed in me unfortunately angisenayo yazi mina into engifascinateayo njengobusho njengoba ade ngibuza ukhona yini umuntu ukusupport ekhaya kini ukuthi njengoba wona 17 ukhona yini umuntu wakwambona ephumelela kube no DJ because ngishababona uDJ Tira oBlack Coffee la bese babona ku TV umuntu wangakini because if kungekho umuntu obukela kuyena omaziyo mhlawumbe kusuke khona umuntu osuke ekusupporta hard ekuphusha ukuthi lento ungayenza so njengoba ususheswa kwakugogo lokho ukhona yini omunye umuntu wake inspiration ekukhombisa ukuthi lento ingenzeka noma manje babekutshela ukuthi hayi iphupho lakho mfethu hamba esigele noma hamba erank yokushaya isicapha no mfethu if you can go to my pics on Facebook I used to grow listening to the song wasemlalazi so bese mbona ego Belgium ego Spain inspiring that was inspiring me ngikhumbula ngilanga ngiyangima wakhe ngifisa ukummeet waseroundini emlalazi so ngingasho ngithi ngihabule kuyena lento ukuthi now I can make it because ukhona umuntu waseroundini oyenze yabo ngichazele ngegama lami ukuthi it's Mfundo Edu so uculo it's the song so that's why uculo the song so lento ihambe yaze yafika lapho ukuthi there's this guy being inspire me ukucula song so awuthi ngithatha izinto ezigrand kuyena let me be an artist and I'm on my own ngizicreate my own name because noma akushilo ukuthi hayi no uculo lethu I think lithi the song was delay so that's art so na usoqala ukudj yako i-deck waqala ukuthi nje ngiyemngaka ngiqale bengina setup yakho ngiqala ukuthinta bengina 16 bengiseMelmot ngiqala ukuthinta i-desk because besi-DJ ngama-laptop over and over again but ukuthinta kwami i-deck bengiseMelmot 2016 first time uqala nje what was your experience wazizwa njani were you nervous noma kwaba yinto nje wavela wathi lento vele iphupho lami ngihle ngicabanga jikijikitha you can't akwazi ukungathuki kufana nemoto yabo imoto uma uyibona ihamba uyabona bese kuthiwa gibela kuyona uba nalo uvalo firstly izosuka kanjani ubrewa kanjani nekuqhamuka imoto ngivika kanjani so now I was nervous I don't wanna lie ngithinta umshini omkhulu I remember it was kwakama Stenton C34 yes ayemakhulu ngaleso sikhathi kuyiwona amadesk angathi amakhulu wadansa noma ufreezile nje lokho ngangifreezile nje I don't wanna lie because lento yabo a dream coming true ngingalindelanga shocked at the same time excited at the same time ngibona sengu Black Coffee
Okay, Yeah. engifisa ukwazi, tell me about your first payment. How much was it? Qala nje uku-DJ bakhokhela malini? Yeah, I can't say ngangikhokhelwa. Ngihleze ngithi ngangiphiwa angikhokhelwa ngikholena kangikhokhelanga but because it was him wangifumbathisha nje u2 clip mengivula isandla u200 awusengikhokelekile njalo ngoku-DJ ngangingakabi ready ukuthi sengingakhokheleka Okay, because now ungazi, you are amazed. yeah. Okay, so looking back, ama-mistakes usuwenzile ukhula, u-grateful for wona ukuthi uwenzile akusizile ukuthi ukhule ube lo muntu oyena noma uyayisola ngezinto osuzenze endleleni. Ya mfethu uma umuntu kukhona izinto oyisola kuzona ozenzile, kukhona izinto ongayisoli kuzona. Kuneyinqumo bafe ngayithatha njengoba ngila engabona ukuthi zizongisebenzela ziyangisebenzela. Kuneyinqumo engayithathanga kodwa ngenxa yempilo ngayithola sengikulezo zinto lezo. Kodwa ke akukho engathi ngiyayisola ngakho njengoba ngilana nje njengamanje. I don't lie to you. Akukho Indlela yakufundisa. no ngangifunda mfethu because ngangingazi ukuthi ngizobhekana nani but ngangifuna ukwazi ukuthi uma ngenza lokho yini engizoyithola, imuphi umvuzo engizowuthola. So I'm grateful for everything because I don't lie to you. So earlier on ukhuluma nge-support structure yakho, uthena ugogo wayekusiza ekukhulumele nabantu ukuthi uhambe uye eThekwini uye kumzali uthole indawo zokuhlala. Then ungitshele ukuthi what was your biggest culture shock ufika eThekwini? Nje what was your biggest culture shock? Into yakuthusa nje ufika eThekwini. Uphithizele eThekwini bekuphithiza. Because eshowe phela idolobha elincane njengamanje usuyomuvela usuyohlala kwi-city. Yeah mfethu ufika nje. Akuphithizela chief. Yaphithiza eThekwini and nengqondo iyaphazamiseka. Ingakho kuthiwa if uye eThekwini ungasazi isitori sakho uzomuka nezinto zomhlaba. So ngangilapho nje mfethu ukuthi kwenzakalani la. But I managed to balance because ngangisazi isitori sami. Okay, so eThekwini mawufika kunama establishment indawo owufuna ukuba ama-resident DJs ukuze uwathole lawo ma-residents because njengamanje ufika endaweni ongayazi. This is a new town, new city, new township. Usithola kanjani Spani? How do you get a residence? Ngingapitcha nje to amajita abafuna ukwazi ukuthi ungena kanjani kulento. Yabo ufuna ukuphumelela uthemba wena uthemba umunye umuntu because uma kwathemba umunye umuntu soyilahlile because ngisho ukuthi uyadelaya kuzofuneka kube semseni walowo muntu. Mina ke ngangumuntu engikholele ekuthenini ngifuna yabona ngisho ngakufikile esideni wena leyo ndawo but mina ngizofuna umphathi wakho, ngifuna ukukhuluma nomphathi wakho mina. Ungalokhu ngixhumanisa. Uzongivalela mfethu, uzongivalela mfethu, uzonginika isethi ngishaye mhlambe uzwe ukuthi ngiyakudribula. Uzongivalela ukuthi ngigcine ngambonanga umphathi kanti egcineni kwesuku mina ngifuna ukuphumelela. Ngifuna ukukhuluma nomphathi ngithola umsebenzi. So mina bengikhuluma nomphathi ngisho eyadini mengifika khona ngikhuluma nabaphathi 101 mengifika khuluma nomphathi, Havana mengifika khuluma nomphathi, DSS mengifika khuluma nomphathi, Kuganitha mengifika khuluma. I know my story. So okay Faith, kunomehluko between a good DJ and an unforgettable DJ. So wena lokho wakurealize nini ukuthi njengamanje mina sengiyi-brand Mfundo D-Edu is becoming a brand njengamanje? Ngicela ukubona lokho when I started to enter my competition as a KZN. I started ku-Viceroy. Uma ngiwina kwi-Viceroy kuthiwa ngiyo-representa i-regional. Mengifika ku-regional ngifike ngiwina kuthiwa sengiyo-representa i-province going to Cape Town. Ngimele i-KZN. I was like no man. Sengifikile ngina ngifuna ukufika khona. Sengiyi-brand so I must respect i-brand. So yeah mfethu ngibone kulezi zinto zama-competition ukuthi no I'm a brand. I can go far ngalento engiyenzayo. Why did you decide to enter competitions? Uhleli ekhaya nayo competition yapost kuma-social platforms kwenzeka ukuthi nokuthi abantu bayasubmitha. Yini ekwenza ukuthi usubmit uthathe into zakho njengamanje ngiya-apply ngisende i-email ngisende i-WhatsApp? Into bafa ukwazi ukuyikala ungayibeka ngesikaleni. Awuyikala into ngamehlo uyifaka esikaleni and then isikali sokutshela ukuthi isisindo salento singakanani. So ngangifuna ukuyifaka esikaleni ukuthi kulento yoku-DJya ngabe ngikuyona noma ngiseduze kwayo. Ngabe ngelento engicabanga ukuthi ngiyona. No yabona mengingena kuma-competition bengifuna ukuthola ukuthi ngu-DJ yini yabo. So ngakuthola lokho
through ama competition. I was not afraid. Even today, I'm not afraid. So kwama loses zakho wafundani nakuma wins zakho ufunda kanjalo wafundani Kuma loses zami ngifunda ukuthi angeke uwin ungakazi uluze ukuze uwine kwafanele uluze because if uwin ungakazi uluze angeke uzuyibone leyo nto ibalekile uzoyibamba nje mhlaba and then mhla uluza sekungathi phela umhlaba yeah. So lama competitions lawa ayishape kanjani confidence yakho le journey nje yonke uhleli uyahamba uyangena uyaphuma uyalose uyawina mfethu ubuzo Christos oganyane oskido bengitshela emadlebeni ukuthi go for it, you've got this. Mfethu lifetime achievement. So njengamanje mangathi ungenele competition ethe ngisanda ukubona nje upost yomunye DJ omkhulu lokade sikhuluma ngaye nje manje sure iyiphi mentality owatheka ngayo or strategy oya ngaso kwi competition because manje usune experience awusafani naqala mina ngiya-actor mina sinokufika nokubona kuqala ngangiya kuma audition ngibamba line omude angisawubambi manje senginenye angle engingena ngayo ngize ngifike la ngiyakhona uswenzani manje mfethu you read the room wherever you go you must read the room because uzofika wena nomqondo wama competition ka 2023 u2026 manje. And you need to read the culture yomculo as a whole ukuthi kuyenzakalani what entertains people. So if usazoza nge-old school kuyi-new school you're out ngoba kunamapiano manje likompo phakathi be versatile, read the room. If you manage to read the room you connect with nature sibuyele kuleyo nto ukuthi the minute you read the room you connect with nature uzodeliver what people need. So that's what I believe in. First, I read the room. Njengoba nje nawe nginawe la. Angivelanga wathi ungibiza ngaqhuma. Uyaqala assess okay. Ukuthi lo muntu ngingahlala yini naye. Why kuzofuneka ngihlale nawe? Why kumele ngimnike isikhathi sami? Why kumele ngivuke ngihambe ngekweni? I understand. Sure. So we earlier on sikhuluma nanoma sikhuluma nje online uyaposta you have shared stages where you play call for DJ Tira uSomizi uDavido uShimza uTipi Jeng uBenny Maverick and many more. Which artist surprised you the most in terms of isethi, in terms of lifestyle, behave? Play Coffee Chief. Play Coffee Pethu. That guy is a dreamer. Uyabonga nokubuka ama podcast akhe. Because ayakamuka ama podcast kanje kuyijeni yomuntu. So ingakho ngithe awuthi ngohloniphe because kuyijeni yami we are documenting his yangithola so ngibuka Play Coffee ixoxa lento akayiphila manje. Ethi ngelinye ilanga ngizofika la kunama kick out date ngikhona iclip ngangayibona manje. So Play Coffee Pethu ngathini that guy is living a dream. Is living is a dream. Kon kanje. So even indlela akaphila ngayo akekho out there akakhulumi izinto ezinegative about umphakathi. Is there nje kubantu. So ngiyabukela kule out. So what separates an international DJ and the local DJ? It's music. Music if uwazi uzofunda abantu. Play Coffee umefika phesheya ukuze ethole indaba eziningi zokudlala kuphesheya uzofuneke read the crowd enze lento labantu abayenzayo bese faka i-cherry on top. You see Play Coffee phesheya is one of the deepest dopest DJ emhlabeni phesheya and umthatha umletha la thina sivume lezi zala around there. So Play Coffee umefika la thina sisiyamcwasa because of music. Thina asiko out there when it comes to music. Sizifake eboxini we ngathini lento ye genre ifuna unga stick in one lane njalo. And nengoma uma uyikhipha kufuneke uyibuke ukuthi izohlala how long. Play Coffee njengamanje uma ungadlala iSuperman yakhe eyanini but namanje isashisa but kunengoma ekade ishisa 2 months back uma ungazuyidlala manje abantu abasadansi
You get me? So classic over something that's trending. Yazi into engichaza ngawo. Yeah. Kusukela kudala kusukela last year ngifisa ukwenza le interview. Sure. Wena njengoba ushilo ukuthi most of abantu bacabanga bayivalela in the box. When you are outside the box because you are not just a DJ. Sure. Mina ngifuna sikhulume about building an entertainment yala eshow. Sure. Because when I'm facing you are one of the people who stand out lana in your hometown. Sure. Awenzi kuphela ukuba DJ. Sure. But ziningi izinto ezenzayo. There are many young artists owanikeza ithuba lokuthi bekhule. Ngithatha umchazela lokho ngabanzi ukuthi opportunity banikeza kanjani abanye abantu because baningi abantu abahleli bekhuluma ngawo. Isibindi mfethu. A lot of young upcoming artists abanaso isibindi. Hence bengithi kuwena if ngifuna i-platform kwi-establishment yasemlazi kwaMax, I need to speak to Max and sell my vision kuMax. uMax usomabhizinisi. So uzo-understand ukuthi ngikhuluma ngani. Exactly. So ama-artist amaningi awanaso isibindi. I can't be with umuntu ongenaso isibindi. Umuntu ongasabi. Ngifuna umuntu mfethu mina ongenalo uvalo lwalento akayithandayo. Awukwazi ukuba nevalo ngento oyithandayo. Ufuna ukungabi nalo uvalo. Zikuwe lento. Because njengamanje ngibamba umuntu inkunzi. Ngifela into enjani engiyithandayo. So nawe umuza kumina once wangitshengisa ukuthi unovalo lalento ngelinye ilanga mfethu mina ngiyothathela wena ibullet of it is wrong. You must take your own bullet. Nami ngithathele my own bullet. So kwi-entertainment space abantu ozongibona ngibapika if I'm doing a show, abantu abanesibindi, abantu who are out there, abantu abangasifakanga eboxini, people abacishe befane nayo like minded. Umuntu ofisa ukudlala eCape Town, umuntu ongathi ngoba sengidlala show sengi-ghost. I'm not a ghost, yeah bro. Lana surrounding. Ngifuna ukuyovunywa eCape Town, ngifuna ukuyovunywa Eastern Cape, ngifuna ukuyovunywa eJozi. So angikwazi ukuthi ngilokhu ngivunywa la. I must go out there, ngithola ama-knock and then ngibuye ngizoshare nama-chief. So for ukreathela abanye abantu opportunity la eshow njengoba usushile mawucabanga yini esadingeka ukwenzeka eshow ukuze kukhule entertainment yase show? We need workshops. Sidinga ama-workshop la isohlala khona kanje singagoqani. Because when we producer, unengoma ezu-40 on your laptop, zaziwa abangani bakho abakuvumile. Bese ngiyizwa mina leyo ngoma, bengiyigxeka usuthi nginekwali. Kanti wena abangani bakho wena bathengela amakota obathengela amajuice. So vele ngeke bengakuvumi because uyaba supporter, yabo? Financial wise. So mina ngeke ngize ngikusupport. I mean angeke ngifune isupport yakho but ngizostate the fact ukuthi ndoda you can't awukwazi ukuba nengoma ezu-40 on your laptop but eshow asizazi lezo ingoma and then uzibiza ngeghost usufuna ukudlala kwi-show yami uma nguvalela senginekwala. That's not true. But you haven't proven yourself. You are well enough ukuthi udlale kwi-show yakho. Sinesidingo sokukhipha ingoma ezu-30 uhlule ukukhipha eyi-1 yaziwe. There's no need for that. So we need workshops. Abantu abanemali abakhathalela amaciko, they must organize izinto ezosihlalisa phansi njengoba sithenjela kuma-couch ehlala amaciko kukhulunywe ama-facts, a word of mouth ukuthi ndoda ufika kanjani. Singagoqani bafethu because sishaya ukugoqana siyagoqana kakhulu thina. Mina mfethu angigoqani-ke mfethu. Okay, sengifuna siyeke-ke manje ukukhuluma nge-show umbuzo wokugcina lo. So if i-show could become South Africa's next, okay, what could make i-show ngikubeke kanje become South Africa's next entertainment destination? Kuthiwa nje uma kuJune zonke imoto ziyehla Newcastle, Johannesburg, Durban, Steng zibheke e-show. Yini esingayenza ukuthi i-show libe njalo because it's capable. It's capable. Sidinga abantu mfethu abanenhlanhla yokukwazi ukwenza izinto financial wise, bethemba abantu abanethalent, abantu abanenyuka dog, ababathembe abantu abangenayo inyuka abakwazi ukwenza izinto. Kunalokho bapikana bodwa ngoba benenyuka uthola ukuthi akekho noyedwa kulabantu abanenyuka okwazi ukwenza izinto. And bayagekhiphana kodwa futhi manje banayo i-way forward. They kill the culture. Uthola ukuthi i-culture ikumina nawe ngoba singenanyuka nje. But abantu abanenyuka they know that but abafuni ukuthi thina sibe no-30% wamashare kuleyo nto abazobena. Bafuna thina siloku sinjena mina nawe. So if singathola abantu
eshowe who are willing to give i-platform ngalokho abanakho kubantu abangenalutho abanethalent. We can grow. Siyeke-ke ne-beef-ke ngoba sinene-beef-ke nathi. Beyond DJing, Yeah. you wanna put, you host events, Yeah. you build experiences. Sure. Take me through your events journey. Mokali event, kwenzakalani? What was your first event? Yo event yami yokuqala we are doing uThukzin. Bengisedandi eGlencoe. I was doing uThukzin. We were very close noThukzin. Dala mfethu esafunda creative arts esadlale 101. So ke I've got i-numbers ze-manager yakhe obuma Ayina. I spoke to my Ayina mfethu. Let me work with uThukzin. There's a platform esivulile le eGlencoe kuthiwa iSeparate. Sure. Vele wangafika namthithi. Ngasikhathi sengafiki ngivunyiwe eroundini ukuthi Uyeza umuntu. nangu lo mjito wenza izinto. So usezenzela izinto vele wangafika uThukzin. Sekumele-ke ngichazeke manje kubantu ukuthi kwenzakaleni. So lawo ama-challenges esibhekana nawo as abantu abenza ama-events. Ama-artists they don't pitch. Sebepitchile-ke ezokutshela ngegiya azoyisebenzisa ukuthi is not good for him. So uyahamba manje. Uyahamba yena manje udlala 20 minutes. Ekufuna i-ride mfethu ka-10,000 umkhokhele itshe lemali. You end up losing imali ekufuneka ngabe uyisevele yona for your life, but ke siyaluza because wana create izinto abantu abangakaze beze beyibone eroundini. Nge-experience yakho wena enziwa yini amanye ama-event ukuthi efail? One, i-planning is solid. We fail to plan. Asifuna ukuplana, sifuna ukuvunywa nje senze izinto over the night ngathi mlingo. I-planning bafu. Planning yashaya. Yashaya planning. So do you see yourself as more of a DJ or more of a businessman? As a businessman, I see myself as a businessman because saying I understand nalento ye-culture yomculo ukuthi how does it works. Nalento yama events ukuthi how does it work. So if uhlanganisa leyo nto phuma ibomb and wait for that bomb. Ibazu. Wait for that bomb. So as a promoter currently yiphi indawo osebenza kuyona and selungitshela nge-experience yakho ne-journey yawo yaleyo ndawo ukuthi uqale kanjani ukusebenza kuyona? The Shining kwenzakalani? I'm sorry, The Shining Star ngoba isikhona la isikhona njengamanje. I pitch, it was 2023 early ngibuye eGoli. I looked around and I remember there was this place ekuthiwa iseNgobisi. And ngaleso sikhathi beyisa-flat beyingakabi i-stairs. So njengoba isi-stairs. So I pitched to the owner like, Chief, it's Mfundo here. And he knows me through abo TP, babo Ngotini Pundos, through Osakile, babo Sanpet. So I pitched to him, let's the event. I want to do the Chrome Spring Shandies. He was like, no, dog, come sit down, pitch to me. Let's start 3. There was General Smamane, it's A-Kid, Blex Jr. 2023. So I spoke to them. So there's a show in Funugenza, Nazi Malzeno. Brazo, ngizozana production, ngizozana stage, ngizozana security because ezinye izinto engangijwayele ukuzizwa ngengotho ukuthi around abantu by violence. So nginento ethi ke uma uhlanganisa abantu kufuneka ubavikele. So I made sure ukuthi security yami i-on point, saqina isandla, awusasifana ngayipush event yaba successful. Wajabula umnikazi wendawo. Wathi dog, I'm grateful, thanks for pulling the show. Uyenzile yini imali? Ngathi hayi ngizamile recruitment. The recruitment was like, hey mfethu, awubambe la mfethu ngiyabonga. I was like, hey, kuna abantu abanjena yini mfethu? And then I was like, no chief, let me pitch my next event. I'm holding down DJ Tira. What I knew, ukamba manga. I was like, no, I'm bringing Tira. And Tira came to this spot and he gave us 2 hour set instead of 1 hour set. So I think it felt the vibe. And in another good Brazo vs Elinda, moyo one. I so wish ukuthi umuntu nomoya oyi-1 engahlangana nabanye abantu because uyamthola umuntu onomoya owodwa ipuzzle yahlangana uthola ukuthi uhlangene nabantu abanemoya oyi-4
and then uzogcina lo nemoya wo4 ethi awuthathe lo moya wami mase yalahleka in the cause. uthola ukuthi lo mjinto nomoya wodwa usenemoya wo2 uyinikwa yilo nemoya wo4 uyamphazamisa kwijeni yakho usenomona uyabo but ibrazo mfethu ibikade iqondele usuyithola ibrazo isinesilwane ibrazo bese sinenhliziyo encane manje sinemoya eminingi so asokuwisho ukuthi amajita uwa consistent amajita nomoya wodwa engaze ngahlala mfethu labantu abanemoya eyi1 I think nami ngoba ngilana nale brazo I think it's because of umoya and we share into yogogo ngikhulisa ugogo nawe ukhulisa ugogo ikamangobese la ugogo wakhe so I think we share the common shandies. So where do you see your journey with Ingobi's Corner? Hey mfethu the relationship is good so far and the guy ngesikhathi evalile demolition indawo yazi ngizokutshela imfihlo that guy bekangifonela imfundo come through uthola ukuthi kade kususwa nje amatsha awu4 wathi clean ethi asesukileke lamatsha ngithi hayi yabona mesethi obambe la this guy I think he believed in me yabo nami nawe uzukholelwe kuwo so ngalesikhathi kungibhedela kungathi izinto zimile the guy believed in me so ke behlehla inqama ke ngaleso sikhathi so njengamanje inqama ibuyile ibuye namanye amandla so expect izinto ezinkulu la we are working with ama brands amakhulu of which I can't disclose lokho njengamanje but when time goes by you will see mhlawumbe uyobuya kule podcast the vision ukhumbula ukuthi washo mfethu umfundo ukuthi they are working on something big is coming to this place chief amazing but ngifuna dlala na igame fast le ubuza nawo umbuzo la yaphendula fast adjust morning or night morning vinyl or USB USB club or festival club Durban or Johannesburg Joburg favorite local artist DJ Tira dream international corporation working with the Machida Serens Cape Town wow. A song that always works ngathi iplof yakho ni crowd ayivuka mofaka leyo ngoma bayavuka abantu Summer Breeze an artist you like to share a stage with sengishare namashita amaningi bethi stage okay biggest lesson in music be true to yourself igama elilodwa abantu abangimisunderstanda ngalo ukuthi umfundo ubani mfundo yayitshela coffee or energy drink beshayi coffee bethu if you weren't a DJ or a businessman ngabe uyini ngabe ngumfundisi why ngabe umfundisi ngikhulule ngesonto bethu ngiyalifunda neBhayibheli futhi ngeke ngezwe kuthiwa umfundo uzenza uDJ Tira wase show yeah sure true so looking ahead empilweni yakho nje nefuture yakho tell us more about do music who experience ngiphindela bethi singisi do music experience sure usitshela ngalokho yini imfundo music experience noma do music experience okay it's do music who so umculo ngenziwa nanoma ubani othanda ukwenza so abukho ubulili asikho isikhathi do who music who yeah noma ubani umculo kanoma ubani so uma wena uwenza ungacabanga ukuthi usugcinile khona ozalwayo naye futhi ongawenza edlule kukhona wayenza blind kunawe njengoba wena uzivuma manje so umculo kanoma ubani so that's my company do music who so what yenzani company yakho we do events okay are you interested in mentoring younger DJs ubanikeza experience ubafundisa indlela or mhlambe are you looking for mhlambe ngihamba kweminyaka kube khona into eyenzayo like a program makhono DJ bangasemakhaya abafuna ama mentorship so we should do that in fact when time goes by okay siyavala ke manje imagine ukhuluma nomfundo
ona 17. Umfundo uyaqala ukuthinta ideck nangu uyangena manje i-crowd igcwele abantu is more than 5,000 people. Izandla ziyajuluka. Ku-experience yakho osunayo nama-sacrifices nazo zonke izinto osuzenzile nomjuluko wakho, imali oyiholile, imali oyirojiwe, wangakhokhela wafelwa imoto wangafika amathi bangafika nje umadusha uba ungafika ngotiri la kuleya event le uThokozini wangafika. Ungamtshela ukuthini nje lowo nto una 17? Kufuneke mfethu bambe iqine. I-game inzima ifuna abantu aba-strong. If you are not strong in this game, sizokubona manje sewuyithuka. Sizokubona sewuyithuka manje not strong. Uzoyithuka. So thina sirojiwe, sinokhiwe, but asiyithuki igame and angeke siyithuke because we believe in the game. So Putam, sesiyavala manje. In the next 20 years. Sure. Umuntu mangabe ezwa igama elithi mfundo. Sure. Edu. Sure. Ufuna ecabangeni noma sizweni in the next 20 years. Kufuneka bethu nizwe umfundo one-studio sakhe, umfundo onezinto zakhe. Because at the end of the day, kufuneka sibe nezinto zethu ekugcineni kosuku. So for now, ngoba we are building amagama ethu vela likho igama elivele liqhamuke nje seliyigama. We must start somewhere. So sisabhilda amagama and mase sibhilda amagama sizoba yilento esicabanga ukuthi siyizona, sibe yilento esifuna ukuthi sibe yizona. So in the next 20 years ambona umfundo ku-TV uzwa ngomfundo mhlawumbe use-X, mhlawumbe usenesonto, umfundo usehamba nge-Maserati, umfundo alifuni isonto. Ngibonga kakhulu bhuti wami ngiphe isikhathi sakho. Ngicela please subscribe. Indawo le ekhaya mabefuna on the social platforms bayithola kanjani? Ngeke nokudla kumnandi kabi. It's very dope. Mfethu kumnandi la. You can check us on Facebook, Ngobi's Corner. You can check us on Instagram, Ngobi's Corner. We also have a TikTok page, Ngobi's Corner. La uzobona khona ukuthi what's happening here. Wena bakuthola kanjani mabefuna ukubhuka? Mabefuna ukuzwa nje ama experiences akho. You can email me on mnotomakakula408@gmail.com, or you can WhatsApp me ku 074-2478-190, or umcheke ku Facebook. It's Mfundo Edu Makakula. That's where you can find me. Sikhuluma business bemnanzi begrand. Sikhuluma into ehambayo. Sibonga kakhulu ngibonga na-uncle ngale ngemuva behind the camera. Siyabonga chief. For holding us down. Please subscribe and share the video. Siyabonga. Siyabonga.